Phela sesiphinde sabuyela kwi-channel yakhe Simanzonzo. Ngaphandle kokusho isikhathi ake sihlale odabeni. Kubuya ngathi umbango phakathi kweGcomelisha no-Ali Mfamgube uya kude kakhulu. Lokhu kugqame kakhulu kule weekend esiphuma kuyo ngesikhathi u-Ali eshaya uMdumazi kuqhude manekenike kusigange ngoma. Sazi khona ingosi lapho uqhude manekenike lapho ufike kudlale khona ingoma zibembile ekhetha ama-verses amabili. Mase kuyavotwa ku-Twitter. Kubona ukuthi uba kahlahla ikunzi. Kulokhu-ke uhluliwe u-Ali Mgube ehlulwa uZandla Ezincane uMdumazi. Lokho kudaleke ukolodelana okukhulu la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngikhuluma nje iGcomelisha belile kwiZululand FM. Siyawazi khona i-community radio iZululand FM le eMelmonte. Lapho-ke iGcomelisha impela belibhinqa khona no-Ali limtshela ukuthi asimthandazise u-Ali njengoba kade ehlula umfana omncane. Nicabanga ukuthi noshukela wakhe ukhuphukile kusho yena iGcomelisha. Kusenjalo-ke wasengena futhi naye u-Ali ngevideo yakhe esho ukuthi sekhuluphela impela kwiGcomelisha ukubona ukuthi ngabe usayifasi ilokhu iyikinobho zeshedi. Awabukela amavidiyo ubona ukuthi amadoda asakolodelana kanjani. Isifo soshukela uyehlushukela kubaba ngana nokuthi ke laba kubuye kwaphazamiseka kwakhona lapha bamfaka khona emncintiswaneni yabo uhluleka kanti ushukela indaba yashukela beyivela namhlanje kuseni so bafuna nje sonke si South Africa ngicela sibhuqe sibe umgubo oshukela futhi engahambi ngoshukela. Alright usikhulumela kuthola i-COVID-19 Gcomelisha pheze umnyaka kwazi bona mthandeni mfana kithi kunjani nkonzi yami. Usukhulu phela usuyisipakpaka usunje namakinobha wasafaseke kahle mfana usuyihlikiye ngeshethi kanje. Hayi usungafuki mphathi uyinkonzi yeblamani. Hayi izinto zokuhambela kahle mfana kithi ngithi ngikubongele. Osukwini la izolo lapha kuqhude manikeneke wokhozi ngiqhathwe nomfana omncane uMdumazi. Hayi inqina yenu ihambe kahle kakhulu bafana bakithi ebeningivumele yona lengcelebana zakho. Sengihlabela phambili futhi indaba futhi esathinta yona iGcomelisha. Thema suka futhi iGcomelisha la kwiNongoma FM lapho-ke elifike lenziwa khona i-interview beli-interviewa ngengoma yalo i-COVID lapho ehamba khona ifeze emnyama nokwazi. Sekusenjalo kwasengena umlaleli wokuqala ovele wamtshena nje uthe uqhamuka eSwazini wamtshena kwezabhoqa wathi uKhuzani noma engasho uKhuzani kodwa uthe umfana waseKandla ungaphezulu ngengoma. Uthe nawe ungaphezulu ngengoma kodwa umfana waseKandla ungaphezulu ngengoma. Lokho okuzwakala khona iGcomelisha sehlisa umoya lathi akehle ngobonda avala ifoni nangempela avala ifoni. Kusenjalo futhi wasengena omunye futhi umlaleli ofonayo. Lo mlaleli-ke ugxeka igcokama ngento elayisho ngonyaka ondlule ligcine ukuba semsakazweni kwiNongoma FM. Awulaleleke ukuthi kahle kahle bebhinqana kanjani kuumsakazo iNongoma FM. Rathi size ngapha yini ukushini sobona? Yebo ninjani bo? Sikhona qhawu. Kuphela mina umbuka thethwa lo abaswazeni esigodi. Ngithi ngibingelele impo egcokama. Kunjani Nkunzi? Kuyaphileka Nkunzi. Ngiyabuza lapho uyazisho ukuthi hayi impela imbanga unayo. Hayi nami ngithi ngivume kodwa ngizambona lo mfana waseNkandla sangimele ngenhla angazi noma usekhona nosawuphinda ahlangane naye. Hayi mfowethu asibonge mfowethu subekile ehla ngobona njengesigaba. Yebo mfowethu ayisingile isikhathi impela ngilandela igcokama nje futhi nomculo walo ngikuthanda futhi. Yebo mfowethu yebo. Kodwa khona impucuko eyakhona endini lapha nganakhundana ngonyaka odlule angiyangibangeke. Wayekhona lapha emsakazweni kodwa bengithi angichazele ukuthi wayesukuthini. Ngonyaka odlule safike bafona abalaleli bamnqoka umthandeni wathi bafihamba wathi wonke umuntu okhuluma negcokama namhlanje fanele afike ahlabe imbuzi noma inkomo. Lokho ngabe lawo magama akhe ambeka ekubeni umculi othanda mhlawumbe ukuthi mhlawumbe abantu bebeseduze bakhe noma mhlawumbe ukhombisa mhlawumbe uselakele kangakanani kubantu. Angiqondanga leyo nkulumo yakhe ukuthi wayesukuthini mayethi abantu kumele babonge abahleke nempepho ukuthi bakhuluma negcokama. Kanti umculi kabani yena mayezosho njalo.
umshubo nkosi yami umbuzo makwazi mfanana. uphendule Alright, yes. msasaza ungiphendule la lesi stage siyadonsa enkandla Yes. wathi sesidonsa enkandla ke manje cha nkunzi yami ngicela ungakuphendule hamba ungibuza nkunzi yami lapha kwezokuxhumana ngikhona ku Instagram ungena ku inbox Yes. noma kwenzekile ubone eyodwa phakathi lezi imoto iFortuner iJJ kube uBova iRange Rover kube iFortuner macekeceke ugijimi uyesicaphe nesika driver ukubuze lo mbuzo nkabe sophendulana ngoba la sizela abalaleli la ukuthi bephendule noma bephawule ngomsebenzi omuhle eswenzela. Kusenjalo-ke kukhulu ukukhuluma la ey'nkundleni zokuxhumana. Abanye bathi kungenzeka ukuthi iNongoma FM nabalaleli bewukhona ukuhlangana. Lokho abanye baze bathi labantu bebefona laba bebe-attack igcwama abasekandla. Okwenza ukuthi abantu besola ukuthi ngathi bekuhlangene lapha ngegcokama. Kodwa-ke thina-ke asingeni kulezo ndaba sesiyoza ngayo lapho i-comment section ukuthi ubona kanjani ngabe igcwama ngempela belihlanganiseliwe yipi ibiplaniwe la ukuthi li-attack emsakazweni noma nje bewuphawula nje ongachemile okuyimele. Ngumfana Mahlobo-ke ake ngithi indaba iphela kuSimanzonzo sohlangana futhi ngokuzayo.